Sanibonani bafethu, siyanamukela again ku-Starting 11 analysis part 2 wegame yanamhlanje Richards Bay ne-Kaizer Chiefs. Sibonge umdala ukuthi usasigcinile, sibongele i-Richards Bay ngokuthi iwinile ngo-1-0 idlala home ishaya i-Kaizer Chiefs. Sicela nisifollowe lapha ku TikTok starting.1111, YouTube starting 11xi. Yes. Siphinde futhi sibe nawo Facebook #starting11. Yes. Yeah, angihambi ngedwa, ngiphethe udonso wenkabi ku part 2 analysis yale game namhlanje. Khamba kanjani mfethu? Ngikrend futhi khamba kanjani? Hayi moja ngimnandi. Okay, bafethu siphinde sabuya futhi kuyo igame ye Richards Bay versus Kaizer Chiefs ebisemhlathuze Sports Ground. Bafethu siyabonga, siphamisa ukubonga kakhulu bafethu. Please don't forget to follow us on YouTube bafethu at starting11xi. Okay bafethu, without ukubosha isikhathi ngicela singene egamini. Le game le this was a third straight win ye Richards Bay over Kaizer Chiefs. So Kaizer Chiefs iyazi ukuthi mayidlala ne Richards Bay kwenzakalani. Kwenzeka the same thing yenzeke namhlanje. Yeah. Ama point alala emhlathuze. Yeah.